siyaphinda siyanibingelela abazalwane kwindawo ngendawo lapho enihleli khona. Ake sikhuleke. Baba, sesiyabonga egameni likaJesu waseNazaretha. Babusise abantwana bakho besezwa izinto ongambulela zona. Amen. Bazalwane kafishane ngiyathanda sike sibuke incwadi Hebrews chapter 1 verse 1-2. Lithi ngesikhathi ezedlule uNkulunkulu wakhuluma ngabaprofeti kubantu bakithi, kodwa ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi. Kodwa kulezi insuku verse 2, kulezi zinsuku uNkulunkulu ukhulumile yebo ngendodana yakhe ayimisileyo ukuthi ayimukelise izinto zonke, izinto ezisemhlabeni. Yebo mlaleli, izwi lenkosi likhuluma ngokuthi uNkulunkulu endulo wakhuluma ngabaprofeti ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi. Abanye-ke abazalwane baduka malithi iBhayibheli wakhuluma emandulo ngabaprofeti, kuba sengazathi akasakhulumi ngabaprofeti. Abanye bengabazalwane, abanye bazince bazokutshela ukuthi uNkulunkulu wagcina ngoNowa ukukhuluma. Cha, akagcinanga ngoNowa. Abaze bazokutshela ukuthi uNkulunkulu akasasho lutho. Abanye bazokutshela ukuthi abaprofeti abasasebenzi, amanga lawo abazalwane nezinceko. Abanye bazokutshela ukuthi uNkulunkulu manje usekhuluma ngezwi lakhe uma umuntu eshumayele epulpit. No, uNkulunkulu njengoba wayisebenza ngabaprofeti endulo, namanje uJesu usasebenza ngabo abaprofeti. Ibona abambulela imfihlakalo, abanye bangabesifazane, abanye bangabesilisa, abanye badala, abanye bancane. Khuluma uNkulunkulu ngabaprofeti namanje akashintshile. Bazalwane kafishane, kunezinto uNkulunkulu angibulele zona ukuthi angixwayise abazalwane. uNkulunkulu ungithuma ukuthi bazalwane abafundisi bazosungula inhlangano entsha. Uma besungula inhlangano entsha kobe sengathi balungisa inkinga banazo, kodwa hayi ngoba belungisa inkinga. uNkulunkulu ngambulela kwakhiwa inhlangano entsha. Le nhlangano entsha mayakhiwa izobe izohlasela abantu abathunywa uNkulunkulu ukuthi bahambise umyalezo kaNkulunkulu all over the world. So ayizile ukuzolungisa izinto, kodwa izobhidliza futhi ingekasathani. So-ke bazalwane, le nhlangano entsha koba sengaze mabeyidala befundisi bazothi bona balungisa izinto ezonakele. Cha, abazukwazi ukulungisa into ezonakele, bazobhidliza kakhulu. Ngakho uNkulunkulu ngikhombisa abazalwane la eSouth Africa le nhlangano imelana nabantu abambulelwa uNkulunkulu imfihlakalo, nabashumayela abamba beshumayela izwi, nabathunywa uNkulunkulu ukuthi betshela abantu izinto uNkulunkulu ayikhuluma kubo. Iba athekha le nhlangano, ibabhubhisa ngale ndlela ukuthi nami ngomunye ngibone ngikhonjwa kuthiwa kufanele ukuthi ngihlaselwe. Ngase ngibaleka-ke ngaya kwelinye izwe bazalwane. Uma ngibale ngaye eBangladesh, nakhona ngathola into efana uma ngikhuluma nabazali baseBangladesh. Ngaphinde futhi ngathathwa futhi ngayiswa ezweni elibizwa kuthiwa i-Iraq. Nakhona ngathola ikhona le nhlangano isunguliwe usathane ngabefundisi, ihlasela abantwana baNkulunkulu. Ngabe ngathathwa ngayiswa endaweni kuthiwa iMosul. Nakhona ngathola ikhona le nhlangano, ngayiswa nje koBaghdad, ngayithola ikhona le nhlangano. So-ke bazalwane, ngifuna ukusho ukuthi njengoba lisho iBhayibheli ukuthi ngey'nsuku zokugcina abazalwane ukuthi uJesu yena uyabathuma, ubathuma njengezimvu bazalwane bami phakathi kwey'mpisi. Sesifikile isikhathi sokuthi bazalwane bahlaselwe abantu abaphathiswa uNkulunkulu umyalezo ukuthi bewutshela abantu babulawe. Usathane uzovusa abafundisi basungula inhlangano entsha. Le nhlangano entsha izobe izochitha, izomelana necebo likaNkulunkulu. Ikanye nayo le ndala bivele ikhona le ndala yabefundisi bimelana nabantu abathunywa uNkulunkulu ukuthi bexwayise abantu izinto ezishiwo uNkulunkulu noma kukhuzwe abantu. Ngakho-ke bazalwane, uNkulunkulu uthi angisho lokho nje ukuthi qaphelani lapho enihleli khona. Sikhona inhlangano kaSathane izokhandwa abefundisi, izo-athekha abazalwane. Ngakho-ke asikhulekeni baba, sesiyabonga. Babusise baba, besalizwa izwi lakho nalokho ongithume khona manje. Amen.